Sisemarisburg njengamanje sibheka abafowethu laba abala eDales Park mayelana nendaba yokuhlala abalungisela indawo yokurepatriate or abaphindisele emakhaya. So njengamanje sihlangane nomfowethu la omunye wabo kade sobheka namabhasi azophuma namhlanje esathola ukuthi mangakhi, so sasihlangana nomunye umfowethu la, umfowethu uzolichaza usizi lakhe and then abazokwazi ukuthi bamsize but ke naye uthi nje ufuna ukuya ekhaya but inkinga ke amandla awekho kuncana nakho. So sawubona mfowethu. Yebo bhuti unjani? Siyaphila mfowethu, awukuchaze amagama nokuthi ubani nokuthi ufike kanjani eSouth Africa nokuthi uphuma kuphi nendawo. Ngithuka eMozambique kusuka anibuya ngizophanda kodwa ngishewe emasenta kubuyela emuva. Njengoba nifika la nizofuna ibhasi akunithola nizokhona ukubuyela emuva. Okay, so njengamanje ngiyakuthola la ukuthi ubuzozama ukuthi mhlamba ayikhona indlela yokuthi uthole ukusizakala ungene emabhasini. Ini njengamanje abathe inkinga ukuthi ungakwazi ukuthi ugibele. Inkinga emali yami incane ngeke ilingana kunigibela. Kodwa ke la ngoba amabhasi akhona mahala mhlambe kuthiweni yenza ukuthi ungakwazi ukuthola indlela yokuthi uhambe. Ngingabade indawo ekunika kuyo bayamalawo mina eMozambique indawo azihambisana mabhasi masuka la eDurban mayegoli mina nisuka neDurban. Okay, so njengamanje mfowethu ufike nini eSouth Africa, unesikhathi esingakanani ukhona and indlela owafika ngayo mhlambe wafika kanjani? Asowela ngebhodi siphuma lapha emaphoyiseni wesigibho 50 rand singena ngawo. Okay, so iyo ungena nje usuka ngaluza la imali wayikhokha 50 rand kuphela. Ukhokha awungena ebhodi ngo50 rand. Yeah. Sewugena ugibele ekhumbi futhi ngo 300 something asakhumbula kodwa. Okay. Kusekudala. Oh, alright. So ufike nini ngapha? Ngifike 2016. Okay, so kade wenzani isikhathi esingaka kade usebenza la nokuthi mhlawumbe unazo ningane unazo noma una intombi noma uma wengane? Hayi intombi yaningane asicabe sihlukene ukudala vele. Manje sinithola indoda niye kanjani. Okay, kuyacaca futhi ukuthi njengoba ukhala ngokuthi i-transport awunayo uyafisa ukuya ekhaya. Mhlambe mawukuthi uthola indlela yokuthi uye ekhaya mfowethu, oluphi nje usizo mhlawumbe ungazama ukuthi ulithole ukuze ukwazi ukuya ekhaya, nokuthi mhlambe mucabanga ngayo imalini ukuya ekhaya for umuntu odinga ukuthi akusize. Lokho mhlambe nika 2000 rand ningafika. Okay, no isikhathi singakanani mhlambe ukusuka la uya ngasekhaya uma uhamba nje straight ngamatekisi? Itekisi mhlambe ningasuka la njengoba manje lesi sikhathi ningafika maybe 5 or 6. Okay, no bafuna nje senizwele lensizwa iyafuna ukuya ekhaya. Inkinga i-challenge ebinayo njengoba laba bhemi bebamba amatoho vele sezikhona inkinga zokuthi akusasebenzeki kahle kulezi insuku njengalezi inxushunxushu. So enye izinto engenzeka ukuthi iyona edala inkinga njengamanje. So ngifica la eDales Park eMaritzburg njengamanje mhlambe odinga ukuthi ayisiza ngasondela la akwazi ukuthi ayilekelele. Ngoba izamile kuma-officials yathola ukuthi ayikwazi ukuthi isizakale ngoba yona iwe eMalawi and abantu abakhona la abantu abaye eMalawi kuphela. So ikhalileke nakumina-ke ngase ngiyizwela ngathi ayike angeke ngisibize iSouth Africa. Ngithi ngoba kuthiwa nje abahambe kodwa ke manje indlela yokuhamba abanye mabengenayo kuzoke kwenziwa kanjani ngoba abekho njengamanje abasuka ezweni layo abahambayo. No kulungile eSouth Africa sithembenini, siyabonga kakhulu. Nami nabonga umphakathi nuku nansuka ukhona eCaluza ayikathele ukushaywa njalo. Yeah, umfowethu ke wangixoxela indaba yokushawa lapha eCaluza ukuthi khona abamshayayo, ngikhombisile nje ingozi namanxeba la elimele ngakhona. Ngicela sibambe kancane. Uke wangikhombisa indlela la elimele khona. So mhlambe ke izithombe zalokho ebesingeke sikwazi ukuthi siziveze ngenxa kwesimo, but ezinye ingozi zikhona la ekhanda okubonakalayo bafowethu. South Africa angikholwa ukuthi sizwe elingaze libone njengaleyo ndlela bafana. Nje akusho ukuthi abantu abangashawa njengamanje sacela kona ukuthi bacelwe nje abantu ukuthi bahambe ngendlela eright if ukuthi kungenzeka umuntu ahambe. If ukuthi akahambi kubikelwe abantu abangakwazi ukuthi bamlekelele akwazi ukuthi ahambe. So abantu abakushayayo mfowethu bakufica wenzani, bakushaya ngani, bangakhi?
andichamuka nabona itorho lapha nemali ntinali 300 Yeah. manje nahlangana nabo bathi kufuneka sihamba ngesonto icalusa singakhoni ukuhamba Yeah. ngihlangana nabantu lapha erenke banishaya ekhanda sangena yonke banishaya. Yeah. Mhlambe wabona ukuthi bakushaya ngani mhlambe ngathi bekulimaza abantu ababekushaya. Angishaye ngesageni Bebe bangakhi labantu abakushayayo. bawu-2. So masufikile endlini bakushaya kwaphelela lapha bazange ngibone kade uthi nala emzimbeni ulimele. La mzimbeni banishaye ngalokuzana ngesageni. Yeah. Okay, no South Africa so kuzophoqa ukuthi sikhathe interview njengamanje ngokwesimo somfowethu njengoba simbona nje isima kusona. So ke sizobe sesithemba ukuthi ke njengamanje mhlambe kukhona ozolekelela kwazi ukuthi le ndoda ayisize. Ngizozama ukuthola ukuthi ilaphi isimo sayo ngoba ithi ayina iPhone. Mhlambe odinga ukuthi ayilekelela kwazi ukuthi akusondele la ikhona. Siyabonga kakhulu. Kulungile.